Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu uvuyokazi uyakhuluma kudaba lakhe nobhuxolani nomyeni wakhe omusha. Ahawu lapha ku social media kuthiwa ke phela uvuyo ke 2 years emfunda ukusho ukuthi ubecheat. Asiyeni ku season 1 wezingane zesithembu into esine evidence yayo yabo mase siyabuya ke kumntaka malume ke lapha ezantsi eMzumbe. Ku season 1 kwizingane zesithembu sithola uvuyo uhleli nosisi sengikhohliwe igama lakhe i-therapist. Uvuyo i-body language yakhe nje ithi ngikhathele. Yayizwa into engishoyo? Ithi ngikhathele i-body language kavuyo ku season 1. Kodwa unamagama ukuthi ke umuntu mawumthanda uyamyeka enze into ethandwa uyena umsupport ngoba uyamthanda. Uyayizwa le ndaba ukuthi ithini? Omthandayo yena usembeke phambili, yena wasala ngemuva, inhliziyo yakhe ishona phansi. Uyabona? Imizwa yakhe uhleli phezu kwayo ngoba uconsider bani amthandayo. Uthi ke usisi therapist laphayana ayiphilwa ke impilo kanjalo. Leyo lokho kusho manje akusile iqiniso ngoba lo ombeka phambili wena ukubeka kangaki phambili. Uyayizwa le ndaba? Shuthi ke manje ngoba sibala ukuthi u2 years wokwazana knowing bengeke kuhleli izimbali ezithe bha phezu kwakhe uvuyo, mhlawumbe incwadi, love letters, ama-calls, ukunakekelwa, uthando oluvuthwayo aphendule omunye umuntu. Uyayizwa le ndaba? Bengeke kuthi ejabule ngaphakathi engaqambi amanga, engenzeli iminyaka, engenzeli nezingane aphendule omunye. Uyayizwa le ndaba? Bengeke kuze kwenzeke futhi ukuthi lo athandana naye ebemhlonipha enza izinto ngeqiniso aphendule omunye. Bengeke kwenzeke futhi ukuthi lo athandana naye esekhiphe inkomo zagcwala lapha esibayeni kubo asethi ke noma phela ke enamaphutha kodwa uyazama, ake ngimnike isikhathi. Ukubekezela nje kuhamba iminyaka ku-edeka ingane, waphinde wabekezela kuzoba khona enye ingane, kodwa iqiniso liphi ke lakho dololo. Uphendulwa kanjalo ke omunye ke egcine sebaphambili ke sesimbiza ngokuthi ibhuti ngoba equalify ukuthi kuthiwe ibhuti. Nina nifuna ukuyibamba ke lana ibamba khona le ukuthi hawu ube semkhulumisa u2 years wonke kodwa kukhona ingane engakahlanganisa unyaka. Ubengeke acabange nokucabanga ukube kuthiwa uthando beluyisiphithiphithi belumdidile uthando lamntaka malume. Manje umntaka malume wenzani? Angifuni ukuthi ngize ngiqale indaba zakhe ngoba mangiqala indaba zakhe vele kuthi angihleke indlela angekho serious ngayo, kodwa bezenza umuntu o serious ngempilo, one direction, onesintu, onesiphiwo. Asimbhayizisi isinto ebakwethu. Nimbone, niyabona ke uthi mangeke Niyabona guys, mina ngifuna ukusanganisa uMpumelelo nezindaba zakhe. uMpumelelo isinto sakhe siyamsanganisa. Isinto sakhe kuthiwe isinto sikaMpumelelo sithi akahlale azibe, akahlale alinde. Ngitsheleni ukuthi nina ku social media njengamanje nigcine evezo ubani. Uyezwa? Kodwa into ebengizoyilungisa la bengizokhuluma uMpumelelo ngeke indaba. Hey guys, nimuzwa pho kodwa umthandazo post ama-slay queens. Hayibo, ngapha eGoli la kuthiwe akabuye khona seliphindile futhi eGoli liyamuhla. Ngicela siphumeni kuvuyo, ngicela ukusho ukuthi indaba yavuyo ubengeke aphendule noma kuthiwe sisi ngicela ume kancane, sisi ngicela uze siyodla lapha siyophuza ikhofi. Akucabange lokho. Uma ubengenaso stress, uma ubepholile, uma uthando beligubha magagasi.
nangu lo enithini novuyo bekufanele alinde yena uphosta kusiyami. Ngiyaxolisa guys, nina nje nifuna ukusho into engekho. Lo olindiwe uphosta ama-slay queens njengamanje, khona manje sizwe ngayo ukuthi lo azomveza uyasezoshada naye. Asazi-ke ukuthi guys, ngiyaxolisa wema. Hey, ngikhathele indaba lengane engezwa. Nina musana ukufuna ukudefend into engekho. Ngisho kuthiwa mhlampe baqala ukukhuluma 3 years ago. Sivele phi isikhala sokuthi akakhulume. Senizokwenza ngathi yimi ngipromote into e-wrong. Hey, uvuyo wayekhathele lapha yakhe therapist. Ngizomfakela izithombe zakhona nimbuke. Mina ngaze ngathi hayibo. Nangu sise sesidida ayikho into asebemenza yona lapha emzimba ngoba lento ayikhulumayo nomzimba wakhe kuyanqaba. I-body language yakhe iyasho nje ukuthi angikho happy kodwa yena uthi ngizovumelela umpumelelo enze ngoba ngiyamthanda. Likuphi iqiniso lapho guys? Asikhulume ngesikubonile. Gijima uye ku-season 1 ubuka uvuyo ehlele ne-therapist embuza kusisi ukuthi-ke kwenzakalani. Wathi uvuyo la kulobu ku-ediwe inamba. Ziphi-ke iy'nkomo zamalobolo ngoba phela wakhe isithembu. Lokhu ku-eda kwakhe eda wenzani? Mase fika ku-TV show ulandela isintu. Mase kufika ku-TV show phela into ayenzayo wenzela abantu abadala yibo abamlawulayo. Ayi lwayana. Yazi umfisela ngisho amazayoni ukuthi awahamba yomgxumbuzo olwandle ungazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Yabo nje mase sithi akaqondakali ingcono nokuthi sithi akaqondakali. Mhlambe sithi le behavior sizoyihlobisa ngokuthi akaqondakali ngoba hayi. Uyathandaza umthandazi uphethe ithawula enigazile la kodwa kumhlophe. Into angimhlophe shuthi yiyo yokuthandaza kodwa nangiya. Uma-slay queen yamphosa uyasho ukugela ukuthi yena ngeke ukuthi uyangifihla. Ngapha masebona ukuthi ayisazwakala into ayikhulumayo selobethi isintu into yabantu abadala ngase ungavela umshaye-ke lapho. Ngase nje ngatholakala umuntu eseqala esethi isiZulu isintu abantu abadala ngoba asiyazi into ayikhulumayo. Asiyazi. Ngiyabonga we guys, ningadinwa yimi. Ningadinwa bakithi lokuhleka kwami, ngiyaxolisa. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.